Manibingelele, sibonga ukuphila, sibonga naleli thuba lokuxoxa namhlanje. Namhlanje sizoxoxa ngeibusiso. Ukuthi izibusiso sizilahla kanjani nokuthi sizithola kanjani izibusiso. Izibusiso sizithola ngokuthi sibonge ebazalini, mhlawumbe ngokubapha okuyimali noma ukubapha okuyizipho. Kodwa abantu abaningi banokulahlekelwa ukuthola lesibusiso. Kubalahlekela ngalendlela lokuthi indlela esisebenza ngayo sehlala kude. Umzali uyamfakela imali inyanga nenyanga. Kodwa akubi nale direct contact ukuthi wena ukwazi ukuhlangana naye umnikeze le mali esandleni abe nokujabula nokubonga bese wamkela isibusiso. Noma ngabe kunesipho omthengele sona. Abanye bathengela abazali izipho inyanga nenyanga or bathengela once in a while. Lezo zipho bathengela zona so ukuthi azifiki nawe nizifaka through ama-couriers niyathumela. Kubalekile futhi ukuthi ngelinye ilanga usilethe lesipho lesi kumzali wakho ukuze masifika kuye kube naloko kujabula naloko kubonga akukhulumayo nalawo mazwi akhulumayo ngokwesilungu bathi kube nalawo ma-energy transfers because uyambona umzali mayejabulela leyo nto osuke umnikeza yona. Uyakwazi ke lapho ukwamkela isibusiso. Manje thina abantu abaningi silahla ngokuthumela izinto electronically. Silahlekelwe isibusiso, siphinde silahlekelwe isibusiso ngokuthumela izinto kuma-couriers singazihambiseli thina direct ebazalini. So ngizokwenza nje example ukuthi mhlambe ke nasemandulo kudala umuntu wayethi mayefika ekhaya efike ebuye eGoli bayima befike bephethe amasweet eGoli abomalume abasebenza eGoli bephethe into ezimnandi zakuthathwa inikeze ugogo lezo zinto athatha abeke emsamo kubekwe nenvelope yemali emsamo lapho zinikeze umuntu omdala ajabuleke ugogo ke kujatshule wonke umuntu lapho uthola izibusiso makaqale bonga ugogo noma umama noma umkhulu kulelo khaya ilapho nawe bese uthola izibusiso esesivele bazalini. Kanti futhi lokho kusiza nanokuthi lo muntu uma engasasekho ke manje ngoba usumenzelile okuhle esaphila useyothi noma engasele kwelamathongo akayokubuya kuwe eloko ezocela izinto eziningi. Kanti futhi nezibusiso futhi ezibuya kuye uzokhumbula ukuthi awumenzele izinto uzokwazi ukuqhubeka kulethela izibusiso usaphila. Into nje yokuthola izibusiso akusiyo into yomdandi kakhulu ukuthi siqikelele ukuthi izinto esinikeza zona abazali noma ngabe ubani osikhulisile siyazama kabili noma kathathu ngonyaka noma kangaki ukuthi uzihambisele wena mathupha ngesandla sakho. Umzali athi mayekubona ejabula umnikeza leso sipho ebonga kakhulu lokho kuba isibusiso. Asizameni kuncane nje asingavumi ukusiphuthume. Indlela.